Nation. Amabhuna yona. Lo mfana kafi. Bafowethu niyaphila. Ish bafowethu, bengithi ayikho ividiyo engizoyenza. Ngane yakwethu. Uyabona uma uthi ama-donation usibala sonke lapha. So bafowethu iy'nkulumo eziyenzayo sey'tafuleni kakhulu ku-social media. Noma ngathiwa ubani le nkulumo yakho i-backside. Uma umuntu nje uphila, siphila emhlabeni okanje. Awusoze wakujabulela ukudlula komuntu emhlabeni. Because ukudlula komuntu emhlabeni kusuke sekungasekho ngami okanye ngokwe-content. Kusuke sekuthinta abantu abangekho ku-social media, abangazilutho ngo-social media. So bafethu ngiyafisa lento okuthiwa ukufa ngesihloniphe kakhulu. Ukuthi ni-understand ukuthi amavidiyo engisuke ngiwenza, uma ngingasekho asuke esengasathuni kumina ngoba ngisuke ngingasekho. Asuke esethunuka nomndeni wami uqobo. Okanye ney'ngane zami eziyokhula zibone. Kulungile zibone ukuthi mina ngangenzani. Kodwa zingaboni ukuthi ngegama lami nasizakala kangakanani. Ekugcineni sinemndeni bafowethu. Sinengane. Sinabakoti. Ibhekene into eniyikhulumayo bafowethu. Yiso ngesho kusasa ngaba yimina, kusasa kube uwena. Ngiyacela bafowethu. Nalokuyamanisa igameko nabaculi abathile. Zihleli zenzeka igameko kubaculi enhlangothini zombili. Ake sifundeni bafowethu ukuhlonipha, ithupha esisebenzise ngendlela e-right. Ngicabanga ukuthi lo nyaka uqalile nalodlule. Iy'nduna zikakhuzani edlule ngenhlalo bathatha zingaphe kwa-3. Zingaphe kwa-3. Akekho umculo wake wanyamaniswa nazo. So namanje bafethu asihlonipheni kakhulu. Bafethu asihlonipheni. Asihlonipheni isiko. Amabhuna yona.